Nikumseyise ukuthi ngaphelela emcimbini wegage nasophongolo uGatsheni ayeye eGatsheni ayeye igage nasophongolo ayeye asishele intombi lensizwa sondela mfowethu njengoba ngiyimbesa iblege laseNingizimu Afrika mina njengopresident yamabhinqa umndizomkhulu isiqopha umlando saseNingizimu Afrika isiqopha umlando unyaka nonyaka siqopha imilando unyaka nonyaka kodwa ngoba yimi ngithule ngathi angiboni siyakhala manje insizwa lena ekade yaqala izabalazela izwe lakubo umhlabathi wakubo namhlanje wonke umuntu la ngenxa yakhe nawe ubilapho nje kusasa khona into ongayenza uyenzela umphakathi wakini ngicela nimshayele likhulu isabelo mfowethu Gatsheni mfowethu ngibonga kakhulu wonke ama-artist amhloniphile njengamanje ngisuka le kumzukulu ngilandelana negush izala usazobonakala nje lapha uGatsheni insizwa le yakwaNdlovu yakhona la uPhongolo ecula uMaskandi eyiqopha umlando angizokhuluma omningi kodwa yena yakwazi ngoba isifuba mawushaya siyacinana into engizoyisho ukuthi mfowethu ubeka nenhlonipho yakho nomculo wakho uhloniphe izwe laseNingizimu Afrika noMaskandi ekhaya ngibonga kakhulu kubonke abantu abamsupportile business nohulumeni nomasipala ukuthi bafowethu ngiyabonga kakhulu angiyenanga mina uhulumeni lokwentate khuluma nesisangano ufusa ziyakhala manje impathe ngishaya amaphiko anikwesini